Imindeni ithi kusenzima ukwemukela ngokudlula emhlabeni kwabathandiweyo bayo. Kule ngozi kwashona abesifazana abayisikhombisa nababili besilisa ngesikhathi iveni ababehamba ngalo lishayiswa yiloli ngemuva sebebuyele emakhaya. Umzala wami ke lo ohambileyo. Okokuqala nje kube buhlungu mase uzothi usehambile. Njengokuthi yena besephethe ikhaya. Ubhuti bengahambi ngemoto behamba ngebhasikili. Kuthema kwenzeka lento kimi. Kwafika ukuthi hawu ingane kaMama imoto bingayikhonzanga. Namhlanje ihambe ngemoto kanti sekuhamba kwayo kokugcina. Ngokophenyo lokuqala ukukhathala komshayeli weloli kwaba imbangela yengozi. Ingozi idaleke ngenxa yesimo sokukhathala kumshayeli we-breakdown eyangena ngemumva kwemoto eyayithwele ihlobo zethu esingazo namhlanje. Yinto esesikhulume isikhathi eside le ukuthi o-driver banesibopho abashayeli sokuthi baphumule njalo emva kwamahora amabili noma njalo emva kwamakhilomitha angama200 okungenzekanga kulesi simo. Umnyango wezokuthutha nokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uthi uzolekelela imindeni elahlekelwe izihlobo zayo edinga usizo. Usuku olubuhlungu kakhulu imindeni ewu9 edlulile emhlabeni kumkhanya kude district ngaphansi komthubatuba. Sisebenze kahle ke sithi Department of Transport nalama families babongile ukuthi umnyango wenze kahle. Kuba into emhlungu kakhulu ke ukuthi kube nesimo esinjengoba imindeni basuke sebezilile abantu besebenza kahle. Bayishumi-5 abantu abasinda kule ngozi. Imindeni abashonile abasinda kule ngozi namaphoyisa ayesebenza endaweni yesigameko bazothola usizo lokwelashwa ngokwengqondo.